Igama lami uNtombi wakwaZondi, ngisebenza eMvoti Municipality as a Special Programs Coordinator. Namhlanje umhla ka-7 kuMeyi 2023 la sihlangene khona ney'ntombi zomhlanga sizokwenza i-head count. Isizathu salokho-ke senzela ukwazi abantwana bakhona eMvoti abasayiphethe kahle ukuthi bangakanani sesilungiselela ukuya emhlangeni. Ngoba sikubonile previously ukuthi uma ngabe sizokwenza i-camp sekusondela ukuya emhlangeni zibaningi kakhulu iy'ngane kanti isibalo besingasilungiselelanga. So sicela ukubonga-ke kakhulu kubazali ukuthi basithembe ngey'ngane zabo. Sihlezi nazo sisekhempini kusukela izolo silalela e-town hall kuze kube namhlanje sisayibambile. Sicela ukuthi abazali beyikhiphe iy'ngane zabo ngaphandle kokwesaba, bazi ukuthi lo msebenzi esiwenzayo umsebenzi weNgonyama yethu uMosuzulu kaZwelithini owokubumba isizwe. And iyona ndlela le siyokwazi ukuthi iy'ngane zethu ziphile isikhathi eside. Asiyilungiseleli ukuthi ziyogana, siyilungiselela ukuthi ziyiphathe kahle ngoba kubalulekile ukuthi ziyiphathe kahle zigcine ubuntombi bazo. Nathi-ke indlela le sihambile nokwenza ukuthi kube lula ukuthi uqonde lo msebenzi ukubaluleka kwawo. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani, u-Awandezakwe, and ngithanda ukubonga iNgonyama yethu King uMosuzulu wezithini usibheka siyimbazi.